Ngiyakubingelela egameni kaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona. Upholeke nalithuba lelihle lekulalela naye iRhapsody yamaqiniso lokuyincwadi kaNkulunkulu ebhalwe umfundisi Chris Oyakhilome DSCDD. Lamuhla ngilesine 16 enyangeni yaBhimbifane eminyakeni wa-2025. Umfundisi uthi yichithe imisebenzi yebumnyama. Amen. KubaseFeso 6 verse 17 uthi nithathe impantshinje leyinsindziso nenkemba yamoya lelivi laNkulunkulu. Amen. KuJohane 8 inkosi Jesu yakhuluma indzaba yekwehluleka kwebaholi betenkholo bemaJuda kucondza umlayeto wakhe. Wathi nendiwa yini ukuthi ningete nayivisisa le nkhulumo yami? Kungobe niyehluleka kuliva livi lami. Johane 8 verse 43. Kubo emavi akhe abeyinkhulumo nje lemelula. Tinshumayelo lebetingafinyeleli etinhlitiyweni tabo. Kodvwa kulabanye bekulivi leliphilako nalelisebentako lakamoya. Livi laNkulunkulu leliphilako lelisemoyeni wakho nawulikhulula liletsa lishintsho. Nawufuna kugucula timo letibukeka tite litsemba, ukhuluma livi lakhe. Nguloko Pawula lakakubita ngenkemba yakamoya kulombhalo lesivule ngawo, livi lelikhulunywako lelinemandla. Amen. Lelivi lihunyushwe ngesiGreki lelithi rhema liphindze labitwa ngelivi kumaHebheru 4 verse 12. Livi laNkulunkulu liphilile linemandla, likhalipha kwengca inkemba, lisika ngetinhlangothi totimbili. Kodvwa-ke livi noma lingaba yinkemba lekhalipha nhlangothi totimbili, kute lelingakwenta ungakulikhulumi. Nawulikhuluma liba ngulenkemba lekhalipha lebhidlita imisebenti yebumnyama. Kusambulo 1 verse 16 umphostoli Johane nakakhuluma ngaJesu wathi, emlonyeni wakhe kuphuma inkemba leyayikhalipha tinhlangothi totimbili. Loku akusho nje inkemba mbamba leyayiphuma emlonyeni wakhe, kodvwa emavi akhe abesikhali lesikhaliphile asaphuma emlonyeni wakhe. Ligama lesiGriki lelithi stoma lisetshenziswe kusho umlomo futhi lisho lingembili lelicijile lesilimato. Umlomo wakho ungulendzawo lengembili yesilimato lecijile. Ngesikhatsi livi laNkulunkulu liphuma emlonyeni wakho, ujuba mdlavuza, ujuba tilima, tifo kanye nebuphuya. Wehlulekisa Sathane nemisebenti yebumnyama. Umlomo wakho uyinkemba. Usebentise kwehlulekisa imisebenti yesitha edolobheni lakho, eveni lakho nasemaveni emhlaba. Amen. Kuchubeka nesifundvo ungafundza kumaHebheru 4 verse 12, Sembulo 1 verse 16 nekubaseFesu 6 verse 17. Amen. Kulesikhathi sanyalo asisho nangomthandazo sithi Babe lothandzekako, ngiyakubonga ngemandla elivi lakho emlonyeni wami. Ngisalikhuluma livi lakho. Timo titfobela lemphilo yenkhatimulo lengigcobele yona kuKhristu. Ngemavi ami ngiletsa kuphiliswa nemphilo, kukhululwa, kuncoba kanye nemphumelelo la ngiphila khona. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyathemba uyijabulele iRhapsody yalomuhla. Amen.